I-Kaizer Chiefs ishayeke kanzima ngaphambi komdlalo wayo neMagesi FC koweBetway Premiership ePeter Mokaba Stadium ePolokwane ngolesithathu. Lezi zinkunzi zaseSoweto zizotholana phezulu neqembu elisanda kufika esigabeni esiphezulu seBetway Premiership iMagesi FC. Lo mdlalo kulindeleke ukuthi uqale ngo-7:30 ebusuku. Amaqembu amabili abheka ukubuya empumelelweni ephoxayo yangomzukiswano odlule. Amakhosi ahlule ngo-1-0 iSuperSport United, kwathi iMagesi yadlala ngokulingana neCape Town City FC. Njengamanje iChiefs ihlele endaweni ka-9 kulokhu njengoba isiwine kabili yahlulwa kabili emidlalweni emini. Ngakolunye uhlangothi iMagesi isendaweni ka-13 ngokuwina okukodwa, yadlala ngokulingana kabili yahlulwa kabili. Ngaphansi kokuholwa ngumqeqeshi omusha uNasruddin Nabi, iChiefs isikhombisa izimpawu zokuthuthuka futhi nethemba elivuselelwe lokushintshwa kwezinhlanhla eNacharena. Umdlalo wasemuvana Miguel ngeke abe khona ukuze akhethwe njengoba enikezwe isigwebo somdlalo owodwa. uMiguel usethola amakhadi aphuzu 4 emidlalweni emihlanu kuyo yonke imiqhudelwano. uMiguel unikezwe amakhadi aphuzu ngesikhathi bedlala neSuperSport United kowe-League neCarling Knockout Cup bebhekene namaZulu FC kanye neMamelodi Sundowns. Uzozakwazi ukukhethwa ngomgqibelo mhla ka-2 November lapho amaGlamour Boys esedudulana neSundowns kowamanqamu weCarling Knockout Cup. Lo mdlalo oneminyaka engu-28 ubudala ube ngomunye wabadlali abamqoka kulezi zinkunzi zaseSoweto ngaphansi komqeqeshi uNabi. Kweminye imidlalo unikezwe umsebenzi wokuba ngukapteni. Lokhu kwenzeke bedlala neMarumo Gallants kowe-Kufa Cup kanye neSuperSport United kowe-League. Abanye abadlali abamisiwe emidlalweni ye-League yaphakathi nesonto uJehova Nyama weCape Town City no-Edgar Manaka weMarumo Gallants. Umdlalo weStellenbosch FC uJaden Adams naye umisiwe nabadlali ababili beTS Galaxy uZemen Zamovic noVictor Letsolo. uNyama naye usethola amakhadi aphuzu 4 kule sizini. U-Adams ukhishwe ngekhadi elibovu bebhekene neRichards Bay FC ngemuva kokuthola amakhadi amabili aphuzu. uManaka uthola ikhadi elibovu eliqondile bebhekene neTS Galaxy. Ababili beGalaxy uZamovic noLetsolo bakhishwe ngekhadi elibovu bebhekene neChippa United kuCarling Knockout Cup last 16.